My Mangethe, ntshosho wami, mthwalo wensimbi osungoba wenza inkatha. Nsele kaLinda, Nsele yenduna. Sanibona mama. Good morning. Ngithanda njalo into yakho yokungishiya engutsheni wena mama. Uvuke ekuseni uzoma la. Wenze njani awusangifuni yini usucabanga ungilaxaza? Hawu. Kwenzakala indaba. Wangikhuluma nawe kahle wangiziba mama indaba kwenzakala. Usokani Ngenze njani? Ijwabu likhipha nini? Ijwabu jwabu leli impela nje nginalo lona lodwa ijwabu. Circumcision uyenza nini? Wawungifisela into embi kangaka. Ha? Why ungifisela into embi kangaka? Why ufuna ukungenza umxhosa? Ha? Kumele usoke. Buka njengamanje amaxhosa enzani? Ahlulwa ukuyilwela, ahlulwa ukulwa nobugebengu obuncane obungangengane. Eh? Protection fee. Bakhokhana no protection fee yiyo lento yokusoka le. Ungazongenza kanje wena. Ungazongenza umxhosa la. Ngifuni lento yakho. Ngizama ukuba romantic, umbuza amajwabu. Eh? Basoka amajwabu ahamba nengqondo le. You understand? Ungangifanisi mina namaXhosa. Ngiright nginje nejwabu lami ngishaya ngepolonek. That's good. Ungazombuza eminye ukhasi la. You understand? Ungenza umxhosa ufuna ngiyosusa ijwabu lihambe nengqondo, hambe nesibindi. Mina ngiyindoda ngiphelele nginje. Ngeke ngizabona wangasusi lamakhala la. Eh, wangayosusa amakhala ngoba ufuna ngiyosusa ijwabu mina. Ufuna ungenzani uma ngingasenalo ijwabu? Wawungifuna ngingasenajwabu. Ha? Ukuba uyazi ukuthi indoda yomxhosa injani. Unyani unyani umxhosa injani usuka uhlafune mina la. Hayi.